Jesu Kristu iNkosi. Jesu Kristu iNkosi. Sicela ukuphakamise izwi ukuze ungene kule mishini esipha phambi kwethu. Jesu Kristu iNkosi. Jesu Kristu iNkosi. Ngibingelele baba umpostoli nomama, abefundisi nabo bonke ngey'hlalo zabo, nabantu abasha, omama bonke. Bonke Kristu Jesu. Amen. Ngohlobisile wakaZulu, ngiphuma eMsinga. Ngiyabonga kakhulu ukuba khona nami lana. Indaba kampostoli ngike ngizwe kuRadio Khwezi. Ngiyabonga kakhulu ukuthi sengize ngikwazi nami ngizofika la entabeni kaJehova. Ngike ngizwe kuRadio Khwezi. Ngiyakwazi uJehova ngifika ngakho. Inkosi angikusize. Amen.